Sanibonani bangane emakhaya. Siyanamukela kuyinganekwane zethu zakwaNalibali. Ngabe senikulungela ukuzwa inganekwane yanamhlanje? Khulekani, bakhona bangani bethu bazoyixoxa kamnandi. Ngiphethe uLwanele, uNosipho, uhlelo lonkosi kanye noZothando. Bazosixoxela indaba emnandi ekhuluma ngomlimu kanye nomdondoshiya. Ngithi nje mina kwesukasukela. Kwasukasukela. Kwakunomdondoshiya ohlala la phezulu entabeni ngenhla kwamapulazi amahle. Ngisho lo mdondoshiya wawunenhliziyo embi kakhulu kangangokuthi wawungakwazi ucabangela omunye umuntu. Nsuku zonke wawungena ipulazi nepulazi uthathe noma yini owawuyifuna ngaphandle kokucela. Abalimi babesicasukele kakhulu lesenzo somdondoshiya kodwa babesaba ukuwunqanda ngoba babazi ukuthi umdondoshiya umkhulu kakhulu. Ngenhlanhla kwakunomlimi othize okuthiwa uKopani owanquma ukuba nesibindi. Ngihlakaniphile kakhulu futhi ngizowenza icebo lokuthi lo mdondoshiya uhambe. Babonga kakhulu abanye abalimi yize noma kwakungayenzeki kodwa babemthemba kakhulu uKopani. Ngakusasa ekuseni uKopani wapakisha ukudla, imfalaka nembazi futhi waya entabeni eyafuna lo mdondoshiya. Emva kwamahora amaningi uKopani wathola umgedo omncane, wagaqa amadolo, wangena kuwo futhi waqikelela ukuthi wayecashe kahle ukuze lo mdondoshiya ungamuboni. Kungekudala wezwa izinyathelo ezinzima njengoba umdondoshiya wawuzwa unyuka intaba. Umdondoshiya wasondela. uKopani wezwa ukuthi wawucula ingoma ejabulisayo. Futhi kuyilapho uphethe imifino, izithelo, izinkomazi ezintathu ezikhuluphele namahhashi amabili anamandla. Wayekutshontshe kubalimi. Lokhu kwenza uKopani wadinga wagana unwabu. uKopani wayazi ukuthi umdondoshiya wamkhulu kakhulu kunaye ukuba umthole lapho ecashe khona. Ngakho ngesikhathi umdondoshiya usacula futhi usadansa, uKopani washintsha iphimbo wathi, "Ucabanga ukuthi uhlakaniphile futhi unamandla kunami. Mina nginamandla futhi ngihlakaniphile ukukudlula." uKopani wahleka futhi wathi, "Uyabona, ngisho namanje ngisakwenza isilimo. Ngeke ungithole, kodwa mhlawumbe unaso isibindi sokwamukela umncintiswano wami." "Ubani yena lo ofuna ukuncintisana nami?" umdondoshiya uphinde umemeze. "Phuma ngikubone." "Hayi manje," kuphendula uKopani. "Woza sihlangane kusasa emini kuze sizobona ukuthi ubani onejubane elikhulu. Uma ngikunqoba kulo mncintiswano, kumele uphume uphele futhi ungaphinde uphazamise abalimi. Ingabe uyawamukela lo mncintiswano?" "Yebo," kuhleke umdondoshiya. "Nginejubane futhi nginamandla kunawo wonke umuntu." uKopani wamamatheka wayesephuma esinyelela emgedeni ehla entabeni. Umdondoshiya ungamboni. Ngakusasa ekuseni lingakaphumi ngisho ilanga, uKopani waqala wamba umsele omude esigangeni. Wabe esethatha izindlu zezinyosi ezifaka kulo msele, wagawula amagatsha gamanxa kulo msele. Wabe esethatha inhlabathi wamboza le msele, isiganga sabukeka njengoba sisinjalo. Umdondoshiya waqhamuka ugijima unokuzithemba. Wava insini lapho ebona iqashana elinguKopani. Nakuba uKopani wazizwa ethuka kancane, wayazi ukuthi wayezowuqilizela umdondoshiya. Ngakho wathi, "Namuhla kulo mncintiswano okubona ukuthi ubani onejubane elikhulu kakhulu. Lesi sihlahla esiluhlaza siqala kuso, futhi lesiya sihlahla esilaphaya siphetha kuso." uKopani waqikelela ukuthi lezi zihlahla zazisezinhlangothini ezingafani zomsele ofihlile ayewenzile. Umdondoshiya wahleka kakhulu ngoba kwaze kwanyakaza umhlaba. "Sengikulungele," usho. "Lo mjaho awuthi shu kimi. Kaze ngizophumulela kanjani namuhla?" uKopani nomdondoshiya bama eduze kwesihlahla. Ngakho-ke uKopani waqala wathi, "Lindela ukuthi qho." Umdondoshiya wandiza la phambili kunoKopani ngezinyathelo ezimbili nje. Ngakho umdondoshiya wenza iphutha elikhulu kakhulu, wabheka emumva. Wakhalakatheka emsaleni wawufihle nguKopani. Wadlibhiza zonke izindlu zezinyosi zaqala ukumuntinyela futhi wawunebhadi kakhulu.
uKopane wasithuntutha uthuli waqala indlela eqonde epulazini lakhe. Endleleni wahlangana nabo bonke abalimi nemindeni yabo. Bashaya izandla, bacula futhi bambonga uKopane. uKopane wamamatheka ngenjabulo ngoba wayazi ukuthi iqashana lomlimi laliqilizele uMdondoshiya. Lento akusiyo into eyenzeka nsuku zonke, hayi ngisho nasezindabeni. Cosicosi yaphela. Ihamba kanjalo-ke indaba yethu yanamhlanje. Sekuyisikhathi manje sokuthi sisebenzise izandla zethu, sithathe amaphepha kanye namapeni, ebese-ke sibhala iposter. Kule poster sizobhala ukuthi yekela ubuqhwaga, ebese kubhala izinto phela ongazenza ukuthi uyekele ubuqhwaga, njenganaba abangani bethu. Awu, uyothi-ke uma usuqedile usifakele ekhasini lethu la ku-Facebook. Khumbula-ke, uma usafuna ezinye iy'nganekwane ziyatholakala ku-WhatsApp wakaNalibali. Okwamanje sithi nje nisale kahle bangane emakhaya.